Izinkinga kulomphakathi zaqala ngo-2020 ngemuva kokuthi kukhishwe incwadi esusa inkosi esihlalweni ngoba isolwa ngokungaziphathi kahle. Umphakathi wahlukana phakathi ngalolu daba. Abanye kuthiwa baseka inkosi esuswa esihlalweni, abanye baseka ibamba bukhosi elaqokwa. Lokhu kwaholela empikishweni eminingi. Ngonyaka odlule kubanjwa ukhetho lohulumeni bezindawo. Lwaphazamiseka ukhetho lapha njengoba kukhona isiteshi sokuvota esashiswa. Ngeledlule kulungiselelwa ukuvulwa kwezikole, omunye wothisha wathola ukusatshiswa. Abanye bothisha bafika ezikoleni kukhiwe amasango ngezingidi namaketanga angaziwa. Kushiwe nemiyalezo emasangweni esabisa othisha kanye nezisebenzi ukuthi zingavuli amasango. Uhulumeni ube esengenelela. Wesizwe sibese siba nawo ke lo mhlangano izolo okulidele ukuthi sixoxe ngodaba lokuthi uthini uzikalala ngokukhushulwa lelo kwenkosi endaweni yayo, futhi uyagxeka naye ukuthi izikole zethu zibe zivaliwe sibe sikhona singabaholi. Nathi sikhuluma nje udaba lokuthi ngoba sazi kwavala abana sazi kuzovula abana. Abazali bathi bajabule ukubona izingane zibuyela esikoleni. Abazali siyathembisa ukuthi bazonikwa umsebenzi wesikole njengoba belokhu besalile abakuzothi abawenze emakhaya. Siyabathi siyathembisa kakhulu kothisha ukuthi sizokwazi ukubalekelela abafundi. Amaphoyisa asejutshwe ukuthi aqaphe isimo kule ndawo. Kusijabulisile ukuthi sikwazi ukuthi sivule ikole namhlanje. Amaphoyisa akhona athe chithisa endaweni, kepha ke sikushoyo ukuthi ngenxa yesimo esisaziyo sakuleya ndawo ngomlando wayo akufanele ukuthi amaphoyisa abe khona namhlanje nakusasa emva kwalokho wasabonakala. Kuyafuna ukuthi abe khona nje insuku zibe ningana, but also the security plan ezothi noma amaphoyisa esephumile but kwazi ukuthi umphakathi uphephile, ikole iphephile, othisha nabantwana baphephile. Kuthiwa alukabikho uzinzo kule ndawo yize izingxoxo ziqhubeka phakathi kwabaholi bomdabu kanye nohulumeni. Mlonde Radebe, SABC News, KwaNyavu.